Manginibingelele bangani bami nonke kuzo zonke izindawo. Ngiyanibingelela ngithi sanibonani. I greet you, my dear friends, wherever you are, in all the places, and I say, good morning. Kuyintokozo enkulu kakhulu namhlanje ukuthi sikwazi ukuzohlangana ku Kids Live. It is such a privilege that we can meet together at Kids Live today. Bangani bami khona indaba engeke ngayicabanga la eseBhayibhelini empeleni ibisebenza inhliziyo yami lapho inkosi ithi inkosi iyakudinga. There was a story in the Bible that really touched me, and that was about that the Lord needs us. Yeah. Inkosi iyasidinga kodwa ke sifunde ke qala encwadini kaLuka isahluko seshumi nanye, shumi nesishagalolunye ivesi lika 29 30 31. So, I want to tell you the story. Let us read it from Luke chapter 19 and from verse 29, 29. Yebo. Lithi kwase kusondela eBethfage naseBethania ngasentabeni ethiwa eyemnqumo wathuma ababili kubafundi bakhe ethi hambani niye emzaneni obhekene nani nothi ukuba ningene kuwo niza kufumana ithole lembongolo likhulekiwe okungazange kuhlale umuntu kulo nilithukulule nililethe. When he drew near to Bethpage and Bethany at the mount that is called Olivet, he sent two of the disciples, saying, Go into the village in front of you, where on entering you will find a colt tied, on which no one has ever yet sat. Untie it and bring it here. Uma umuntu enibuza ethi nilithukulelani na anothi inkosi iyalidinga. If anyone asks you, Why are you untying it? You shall say this, The Lord has need of it. Le ndaba yangithinta kakhulu uma ngicabanga ukuthi inkosi iyangidinga mina, inkosi iyakudinga nawe mntwana olalele. So this really touched me when I considered that the Lord needs me and He also needs you, child, that is listening. Imbongolo leyo uJesu akayifunayo beyinabanini bayo kodwa isimanga uma bethi ethi uJesu uma benibuza abanini nithi inkosi iyalidinga. So this colt or donkey that the Lord Jesus needed had owners. But the amazing thing is when Jesus sent His disciples, He told them, if anyone asks you about it, you say the Lord needs it. Okusho ukuthi uma inkosi ikudinga ayingeke icele kuma wakho ifike icele kubaba wakho ifike icele wena iyakudinga inkosi. So if the Lord needs you, He won't ask permission from your mother or your father or even yourself because He needs you. Ngoba inkosi uJesu Kristu uphethe umhlaba wonke uphethe nabantu bonke uyabusa. Because the Lord Jesus Christ rules this whole world. He rules over every single person who lives on this world. Manje ngize ngibe nombuzo ukuthi kazi mina nani noma nawe mngani wami ikuphi lokho busy ngakho okwenza ukuthi inkosi ingakwazi ukukusebenzisa. So my question is, child, what are you busy with that the Lord Jesus cannot use you? Uma sibuka la ezithombeni siyabona nabantu bathunywe uJesu sithombeni sokuqala bayafika bayalithola ithole bayalithukulula imbongolo bahamba nayo. We look at this first picture and we can see how the people that the Lord Jesus sent come to the colt and they untie it. Hawu uma sebefika nayo ithole lembongolo kuthiwa bamemeza abantu beshiza ibongo bedumisa uJesu bamboza imbongolo ngengubo namaqabunga bawandlala naphansi ukuze inkosi uJesu ikwazi ukuhamba bayidumise ihamba phakathi kwabo. When the disciples brought the donkey and the Lord Jesus was riding it, the people sang praises, they put palm leaves on the ground, they even laid down their cloaks,
as the Lord Jesus was coming to Jerusalem. Ngiyabona ukuthi abantu abadala laba bayathokoza bashiye yonke into ngoba kudlula inkosi yamakhosi babonga ukuyibona ngamehlo. So these were adults, these were old people, and they were praising the Lord Jesus because they could see him with their eyes. Nakho ke la siyababona bayandlala amaqabunga nansi inkosi uJesu iphakamisa izandla bayathokoza bonke bayadumisa bathi uyingcwele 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 Nkosi Nkosi yamakhosi. So here in the picture, you can see how the people are laying down the palm branches, how they are praising the Lord Jesus as Jesus raises his hand, and they say, "Holy, holy, holy is the Lord Jesus." Manje inkosi ifuna ukuthi kwenzeke lokho kuwe ngayo inkosi uJesu. And the Lord Jesus desires that the same thing happens with you because of the Lord Jesus. Inkosi uJesu ifuna ukuthi abantu mabekubona noma abantu benibuka badumisa uJesu abambona kinina nakumina. The Lord Jesus wants it that when people look at you, that they praise the Lord Jesus because they can see Jesus in you. Okusho ukuthi inkosi iyakudinga ukuze uzosebenzela inkosi kukhazinyweliswa igama lenkosi uJesu. So the Lord Jesus needs you that you can work for him and that the name of the Lord Jesus is glorified. Siyakhumbula futhi ukuthi uma sifunde eBhayibhelini siyathola lapha encwadini kaSamuel uNkulunkulu ebiza uSamuel umfana omncane owayehlala ethempelini kanye noEli. And we read in the book of Samuel how the Lord Jesus, or God, chose a little boy who lived in the temple. Ngiyakhumbula ukuthi konje uSamuel wacelwa kuNkulunkulu uma wakhe engabathola abantwana. Remember how Samuel's mother couldn't have children and she prayed to the Lord Jesus for a son. Wathembisa wathi uNkulunkulu uma ngongipha umntwana ngiyomthatha umntwana ngimyise ethempelini ahlale khona kukhonze akusebenzele. And she promised the Lord Jesus that if you give me a son, I will give him to the temple that he can stay there and serve you, Lord. Ngempela wathembeka uHana lapho ethola umntwana waya wamfunda anofunda lencwadi imnandi ukuzalwa kaSamuel wamthatha wathembeka wamhambisa kuEli ethempelini. You must read the story yourself, but Hannah was faithful. When she got her son, she took him to the temple to Eli, and he stayed there at the temple. Kanti uNkulunkulu uzombiza uSamuel ngoba efuna ukumsebenzisa emdinga njengami nawe. And then God called to Samuel because he needed him like he needs you and me. Siyabona ke la uyavuka uSamuel uyasabela akazi ukuthi ubanombizayo uyasukuma uyagijima uya kuEli. So you can see here in the picture how Samuel jumps up and he answers, but he doesn't know who's speaking to him. So he went to Eli. Kuthiwa uNkulunkulu wambiza uSamuel kwaze kwaba kathathu. Kwathi kwesine uEli umprofeti wabona ukuthi uNkulunkulu lo obiza lo mntwana kodwa akakaqondi yena umntwana ukuthi uNkulunkulu lo. So we read that God called Samuel 3 times and he didn't know it was God speaking to him. Then Eli told him, "No, this is the Lord speaking to you." And the little boy didn't know that. Wayesethi ke lalela ke ngane yami uma ephinde kubiza wothi khuluma Nkosi inceku yakho iyezwa ngoba ubizwa uNkulunkulu. So my child, the next time he calls you again, Eli told Samuel, you must answer and say, "Lord, speak. Your servant is listening." Wamsebenzisa ke uSamuel uNkulunkulu kusukela lapha eqaleni wakhula esethempelini waze waba umprofeti. And the Lord could use Samuel as he grew up in the temple until he became an adult and he became a prophet. uNkulunkulu wamsebenzisa kakhulu nasezitheni uSamuel wanqoba ngoba engumprofeti ekhulekela isizwe sakwaIsrayeli.
And the Lord used him mightily, even to help the Israelites conquer their enemies, because he was God's prophet. Niyabona ke ukuthi uyanidinga nani noma ngabe ungakanani noma ngabe uno 3 uno 4 uno 5 iminyaka uzukhule uyakudinga uNkulunkulu njengoba izwi lisho lithi uyakudinga. The Lord needs you. So the Lord needs you. No matter how old you are, you might be 3, 4, 5 years old, no matter how small or young you are, the Lord needs you. Bese futhi ke sikhumbula indaba futhi yentombazanyana engiyithanda kakhulu eBhayibhelini encwadini yamakhosi. There's another story I really love in the Bible, and that's about a small young girl. Leyo ncwadi ke amakhosi esibili isahluko sesihlanu. Thatha iBhayibheli lakho uhlale phansi uzifundele izindaba ubone ukuthi bakhona ontanga yakho uNkulunkulu akabasebenzisayo. That we read in 2 Kings chapter 5. Now, why don't you take your Bible and read the stories of children that were your age and see how God could use them? Ukunqamula nje lentombazana yahamba yayohlala kwaNahamani ama-Aramu noma bethunjiwe kwakuthunjwe isizwe sakubo naye watholakala esehlala egada indawo inkosikazi kaHamani. So this little girl was kidnapped from her home, and she had to look after Naaman's wife. Isimanga ke lapha ekhona wabona ukuthi nangu ubaba engenwa uxhoko emzimbeni wahlupheka umntwana. So she realized or noticed that Naaman had leprosy, and it troubled her. Wasekhumbula ukuthi ekhaya le kwaIsrael ukhona umprofeti wayesethi angikhulume nomama la engimgadile engimsebenzelayo ukuthi ayithumele inkosi yami kumprofeti ukuze akwazi ukusizakala. And she remembered, but at home there's a prophet who can help him. So let me speak to my mistress, and maybe she can encourage him to go to the prophet. Nakho ke siyambona la esithombeni nizobona kahle useyakhuluma nayo yamchazela nomama wakhe uyamlalela kusho ukuthi bayazwana abazona izitha kanti empeleni isitha lesi esihleli la endlini yabo. And you can see here in the picture how she speaks to Naaman's wife, and Naaman's wife is listening. Can you see that they are not enemies of each other? But actually, these two nations, the Israelites and the Arams, were enemies. Wamxoxela ukuthi ngicela ukuthi inkosi yami ihambe yezweni lakithi khona umprofeti ozomsiza kuloxhoko akanalo. And she said to her mistress, please send my master to Israel, and there's a prophet of the Lord there who can help him to cure him from his leprosy. Kafushane nje indaba wahamba uNahamani waya ezweni lakwaIsrayeli lapho wathola khona umprofeti uElisha. To cut a long story short, Naaman went to Israel and he found the prophet Elisha. Prophet uElisha wathi mthumeleni ahambe ayobhukuda kayisikhombisa emfuleni iJordan. So the prophet sent Naaman and said, go and wash yourself 7 times in the Jordan River. Ngokunqamulela nje wahamba uNahamani yebo bekhona inkinga yokungathandi ukuhamba kodwa wagcina esethobile wahamba wayozibhukuda wayiphonsa kayisikhombisa emfuleni. Nangu uyambona la isithombeni usejabule useyayibuka emzimba wakhe ukuthi hawu senginje sengimuhle kangaka. So to cut a long story short, yes, initially Naaman didn't want to, but in the end he obeyed and he washed himself 7 times. And you can see here in the picture how happy he is because his leprosy was cured. Usayajabula uNahamani uthi manje sengiyakholwa ukuthi akekho omunye uNkulunkulu emhlabeni kuphela uNkulunkulu kaIsrayeli. And Naaman was so happy, and he said, now I believe that there is no other God except the God of Israel in this whole world. Usizwe yini uNahamani? Ingane encane yentombazana. And who was it that actually helped Naaman? It was a small little girl. Lentombazana yaletha umbiko owasindisa inkosi yayo. This little girl brought a message that could rescue and save her master. Nawe ke mngani wami
inkosi iyakudinga. And you too, my friend, the Lord Jesus needs you. Inkosi ifuna ukuthi ikusebenze njengoSamuel na njengale ntombazane encane eyasindisa inkosi yayo. The Lord wants to use you like he could use Samuel, like he could use this young little girl who could help her master. Ingakho inkosi lapho ihlangana nabafundi bangakabi ngabafundi ihamba badoba ngasolwandle ithi ngilandeleni ngizonenza nibe ngabadobi babantu. And that's why the Lord Jesus, when he called his disciples, before they were disciples, as he would call them, he said to them, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." Awuthandi yini wena ukuthi ube ngumdobi wabantwana, wabantu abasha, wabantu abadala, wezalukazi na? Don't you want to be a fisher of men, of young children, of older children, of adults, mothers and fathers? uJesu yakufuna mntanami, ngisho ekhaya la kini la uhleli khona. Uma uphilela uJesu uzozuza ubaba nomama nodadewenu nabafowenu. The Lord Jesus needs you. Even at home, if you live for him, you will be able to win your family, your brothers and sisters and your parents. Angeke ulwe uma belwa nawe endlini. You won't fight back when they fight with you. Angeke uphendule amagama amabi abhlungu alimazayo uma bekhona endlini mhlambe abakucasulayo. You won't speak hurtful words, angry words, if somebody in the room makes you upset. Uma umntwana kaNkuluNkulu uzothoba uhambe ubike kumama nobaba nangu sibani bane engenza into ethile, hayi ukuthi umshaye noma umthele ngamanzi noma umgudluzelele. Instead of that, you would rather go to your mother and father and tell them, "We've got this problem, so and so has done this," rather than hitting them, throwing water or pushing them. Okusemqoka mntanami, inkosi iyakudinga. The main thing is the Lord Jesus needs you, child. Zilethe kuJesu, cela uJesu angene enhlizweni yakho, cela uJesu akuthethelele izono zakho, ubese uJesu athi mntanami sengiyakuthuma ukuthi ushumayele ivangeli esikoleni noma yonke indawo la ukhona. You come to the Lord Jesus, allow him to forgive your sins, and then he will say, "Now I can send you to school or to wherever to reach people." Siyabonga akasiceleke umama Miriam asithandazele. Thank you so much. Let us pray together. Cela sithandaze. Lord Jesus, thank you for this wonderful word that you have given us. Nkosi Jesu siyabonga kakhulu ngalelizwi osiphe lona. It is wonderful to know that you have a place for each person, no matter how small or how old they are. Kuyamangaza, kuyajabulisa ukwazi ukuthi unendawo yawo wonke umuntu noma ngabe mncane noma ngabe mdala. Give us hearts, Lord Jesus, that can hear your word when you send us to do something. Siphe Nkosi izinhliziyo zokuba sizwe izwi lakho uma usithuma ukuthi senze okuthile. Give us humble hearts, Lord Jesus, Siphe Nkosi inhliziyo ezinokuthoba so that we can be a blessing to whoever comes across us. ukuze sibe isibusiso kunoma ubani osizwayo. And we pray all of this trusting in your name. Nkosi sikhulekela konke lokhu sithemba egameni lakho. Amen. Amen.